Welcome to Power Dimension Ministries International. Yenza lo mfula ube nani? Nemigodi ngemigodi. Usebanikeza i-instruction ke manje uJehova. Ngoba aniyubona? Aniyukubona umoya. Right? Aniyukubona imvula. Right? Kepha lo mfula Kepha lo mfula uyakugcwala amanzi. Indele futhi. Aniyukubona moya. Right? Aniyukubona imvula. Right? Kepha lo mfula uyakugcwala amanzi. Awuphinde futhi abakuzwanga. Aniyukubona umoya. Aniyubona umoya. Aniyubona umoya. Yes. Aniyukubona imvula. Aniyubona nemvula. Kepha lo mfula uyagcwala amanzi azoba khona. Hayi awuphinda bakuzwanga namhlanje esontweni. Aniyukubona umoya. Power Dimension Ministries aniyubona ini? Umoya. Aniyukubona imvula. Angeke niyibone nani futhi? Imvula. Kodwa kepha lo mfula uyagcwala amanzi. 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 Kodwa niyukubona. Aniyubona moya. Aniyukubona imvula. Aniyubona mvula. Kepha lo mfula uyagcwala amanzi. Ay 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 ay. Noma ngasishumayeza ngedwa ngithi aniyubona. Aniyubona moya. Aniyubona. Aniyukubona mvula. Kepha lo mfula uyagcwala amanzi. Manje uma ngabe imvula izonetha sibona ngani? Jesus. Sibona ngani? Umoya. Siphinde siboneni? Siphinde siboneni? Utshelwa amafu. Uthi angishesha ngoba ngathi kuzoba njani? Ngathi izokwenza njani? Lizokwenza njani bazalwane? Lizona izulu, Hey shesha ingaze kufike imvula, Amen. Ngobani usukubona ama signs ashoyo ukuthi lizonetha. Kodwa la uthi uJehova ani hey bandla lase Power Dimension. Hey Nkosi. Bandla lase Power Dimension. Amen. Namhlanje kuyisonto mhla ka18. Jesus. Uthi uJehova ngimtshela ukuthi aniyukubona ama signs. Ashoyo ukuthi imvula izoba khona. Jesus. Aniyubona nomoya. Hallelujah. Kwayona ke lemvula aniyuyibona. Amen. Kodwa amanzi azawugeleza. Amen. Kungazange kube khona ama symbol athi kuzoba khona imvula. Jesus. Uthi uJehova amanzi azoqhuma la ngaphakathi kunina. Amen. Musukulindela uJehova ukuthi uzosebenza ngendlela oyijwayele. Jesus. Ngoba indlela kaJehova ngathi seyishintshile. Oh hallelujah. Aniyubona. Moya. Aniyubona. Kodwa amanzi azoba njani? Azogcwala. Nikhona kodwa namhlanje esontweni. Tshela umakhelwane ukuthi ngeke uze ubone umoya. Ngeke uze uyibone imvula. Kodwa uthi uJehova uzokubusisa khona kunjalo. Kuzobe ngathi nje usuku olujwayelekile ngathi sengenile. Jesus. Kuzobe ngathi usuku nje olufana nezinye engathi Sunday like others. Kodwa bese kuyageleza kuyagobhoza. Oh hallelujah. Wena yenza sure ukuthi uyalungisela. Jesus. Ukuthi imvula izoba khona. Oh hallelujah. Hayi nithi khona bazalwane. Amen. Uthe abambe ini? Yoba imigodi ngemigodi. Abambe ini? Umfula yoba imigodi ngemigodi. Abambe ini bazalwane? Imigodi nemigodi. Abenze njani? Abambe imfula, abambe imigodi ngemigodi. Kodwa bazothi bengazelele. Hey. Bazothi bengekho ready. Yes. Ingekho nesign ebonayo ukuthi ngathi lizonetha. Hawu Nkosi yami. Hayi abesengenile amanzi. Hawu Nkosi yami. Hallelujah. Hayi ngeke namhlanje, hayi ngeke. Uthi uJehova niyubona mvula niyubona lutho. Hayi sengishumayele noma sengingavala. Amen. You shall not see any sign. Jesus. Kodwa mina Jehova ngizokwehla ngifike phakathi kwenu. Amen. There's something new uJehova azoyenza kule ndawo. Oh, hallelujah. There's something new uJehova azoyenza kule ndawo. Hallelujah. Namhlanje angizelanga uzoshumayela kodwa ngize with a prophetic word. Hallelujah. Ukuthi kunezinto ezizoqhuma. Hallelujah. Nina okumina nikwenza ukuthi imbani imsele. Awu Jesu. Hayi nikhona abazalwane. Amen. Tshela umakhelwane athi imbi imsele makhelwane. Imbi imsele makhelwane. Amen. Imbi imsele makhelwane. Amen. Hayi mfundisi uNdlovu asimbeni imsele Oh, bafowethu. hallelujah. Asimbeni imsele bafowethu. Oh, amen. Ukuze amazi mayesefika athole indawo yokugudla. Jesus. Hayi nikhona abazalwane. Amen. Ngoba niyukubona mvula. Amen. Aniyukubona nomoya. Jesus. Kodwa amanzi azoba khona. Oh, amen. Hayi nikhona abazalwane. Amen. Kunendaba engiyithandayo ke masiqhubeke. Woza, woza nayo. Niyaphuza nina Ayi Nkosi yami. nezinkomo zenu Hayi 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 hayi. nezinye izilwane zenu. Ehhe. Lokhu kulula emehlweni kaJehova. Hayi hayi. Uyakunini uyakunikela abakwaMowabi esandleni senu. Hayi. Awuphinde futhi lokhu kunjani? Lokhu kulula emehlweni kaJehova. Lokhu kunjani? Kulula. Hayi anikhulume makhona lokhu kunjani? Kulula emehlweni kaJehova. Ngithanda ngesiXhosa bathi ngesiXhosa inqalo le. Hey. Inqalo le. Nikhona abazalwane? Yini le? Yini le? Inqalo. Lokhu kulula emehlweni kaJehova, eh? Amen. Kunjani bazalwane? Kulula. Aw what is impossible with man is possible with God. Inkosi yami. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kuye. Amen. Yes, woza. Lokhu kulula emehlweni kaJehova. Uyakunikela abakwaMowabi esandleni senu. Uyakunikela abakaMowabi esandleni senu. Yes. Niyakuchitha yonke imizi ebiyeleyo nayo yonke imizi ekhethekileyo. Niyakuwisa yonke imithi emihle, nivimbe yonke imithombo yamanzi. None zonke iziqephu zomhlaba ngamatshe. Right. Kwathi ekuseni ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu bheka Uverse uverse verse 20. Uverse 20 loyo, eh? Amen. Wathi nini? Kwathi ekuseni Ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu. Ngesikhathi sokungena kwenkonzo. Amen. Ngesikhathi sokungena kwenkonzo, ya. Amen. Bheka kwafika ngesikhathi nje somkhuleko se-intercession yasekuseni. Amen. Eh? Amen. Ya. Bheka kwafika amanzi ngasendleleni. Ima afika nini amanzi? Ekuseni. Nini? Ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu. Afika nini amanzi? Ekuseni. Ngesikhathi sokunikela ngomnikelo wempuphu. Oh, ngomkhuleko wasekuseni. Amen. Kwabonakala amanzi ngasendleleni yakwa-Edomi. Evela ngakwa-Edomi. Amen. Ikhona abazalwane. Ima phela masikhuluma ngo-Edomi sikhuluma ngendawo ese-desert. Nkosi yami. Sikhuluma ngendawo esehlane. Nikhona abazalwane. Sikhuluma ngani? Nge-desert. Kodwa lithi amanzi ageleze eqhamuka ngakwi-desert. Amen. Hayi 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 hayi. Ageleze eqhamuka ngakuphi? Ngakwi-desert. Ageleze eqhamuka ngakuphi? Ngakwi-desert. Eza azobonakala ezongena. Awu Nkosi yami. Uthi uJehova azoqhamuka ngakwi-desert amanzi. Oh amen. Kodwa azongena. Oh yes Lord. Azoqhamuka ngakwi-desert. Azoqhamuka ngasendaweni edry kodwa ezenjani? Azongena. Azongena eqhamuka ngakuphi? Endaweni yomileyo. Yes. Izwe lagcwala amanzi. Hayi imali. Hayi labe khona. Awu Nkosi yami. Eh? Amen. Hayi labe khona. Amen. Hayi kule ntaba esikuyona. Kodwa ulundi lonke. Oh amen. Amanzi abizwe ithina la entabeni. Amen. Kodwa angagcwala la kuthina kuphela. Jesus. Kodwa azogcwala kuphi? Izwe lonke. Come on, lithini? Izwe lagcwala amanzi. Yini eyagcwala amanzi? Isonto. Izwe. Ise-power dimension kuphela. Cha, izwe. Eh? Izwe. Ayagcwala komakhelwane, agcwala kumakhelwane kuphela. Izwe lonke. Agcina komakhelwane. Izwe lonke lagcwala. Agcwala apha amanzi. Izwe lonke. Agcwala apha amanzi. amanzi? Izwe lonke. Agcwalaphi amanzi? Izwe lonke. Hey, simbi umsele kanti asibheki thina kuphela. Oh yes, Lord. Izwe lonke lizobhenefitha ngemsele embiwe yithina. Amen. Hayi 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 hayi. Izwe lonke lizobhenefitha ngemsele embiwe obani? Yithi. Hey, bawumba azi ukuthi awubheli wena wedwa. Oh yes, Lord. Nomakhelwane bakho bazobhenefitha ubatshele. Hallelujah. Eyami lemsele kodwa phuzani nani bomakhelwane. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngoba lento kumele ikhaphakele ezweni lonke. Amen. Haleluya. Amen. Kunabefundisi abasazofika bezophuza mfundisi. Jesus. Bethi izolo kade sikulahlile. Hallelujah. Kade sikurejectile. Nkosi yami. Kodwa namhlanje we are coming to drink. Oh yes. Ngoba Lord. sizwile ukuthi amanzi akhona epower. Oh hallelujah. Jesus. Hey! Amen. Anibheli nina lodwa imisele. Amen. Atshela makhelwane athi imbi imsele makhelwane. Hallelujah. Tshela nalosemva kwakho ithi imbi imsele makhelwane. Amen. Tshela lo phambi kwakho imbi imsele makhelwane. Amen. Hey, ngoba bazazogcwala. Jesus. Kodwa bayigcwala bagcwale thina sodwa. Oh yes, Lord. Azogcwala nomakhelwane bethu. Hallelujah. Imbi imsele Oh makhelwane. yes, Lord. Imbi imsele makhelwane. Hallelujah. Asimbeni imsele bazalwane. Jesus. Yes, Ngoba Lord. lamanzi azongena. Amen. Ophuzayo kulawa manzi Nkosi yami. akomi naphakade. Hallelujah. Ophuzayo kulawa manzi Yes, Lord. akomi naphakade. Amen. Power dimension. Hallelujah. Ake siphuze Yes, Lord. ukuze singomi. Yes, Lord. Emashatha yabasa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ukharamasikathaba. Hallelujah. Thank you, Bashatha labasa. Hallelujah. Nami ngiphethe lami ifosholo. Jesus. Ngizoba Oh, namhlanje. yes, Lord. Ngoba ngizwile kunamanzi azayo. Yes, yeah. Hallelujah. Kunamanzi Yes, azayo. Lord. Ngiphethe lami ifosholo Thank you, mnyama. Jesus. Hallelujah. Awathe ngifika umsele ngibe sengubhile. Jesus. Ngoba kunamanzi azayo. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kwaqala amanzi ezweni. Jesus. Kwaqala amanzi Oh, yes, ezweni. Lord. Hallelujah. Kwaqala amanzi Oh, ezweni. Jesus. Hallelujah. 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 Alabashanda. Jesus. Hallelujah. Kulabashanda. Hallelujah. Hallelujah. Elabasika. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Eh shana Thank you, mama. Jesus. Hallelujah. Hey, kwagcwala amanzi kuphi bazalwane? Ezweni. Kwagcwala amanzi kuphi? Ezweni. Hhayi ekama abahleli Oh, kulo. yes, Lord. Hhayi nabekhempe khona. Yes, Lord. Kodwa gcwala ezweni. Yes, Lord. Lento le izohamba bazalwane iyokhele. Hallelujah. Bathatheni abefundisi abezayo. Jesus. Nibakhusele. Yes, Lord. Nibakhusele Thank you, nibakhulekele. Jesus. Bese nibaphindisele emabandleni abo. Hallelujah. Le ndaba ayithole la bahambe bayoyokhela. Amen. Hayi likhona bazalwane. Amen. Bazofika mfundisi ungaxakeki. Yes, Lord. Bazofika bezokhosela bethi sishayekile. Yes. Sicela ukuzokhosela. Bakhoselise. Ubabasela umlilo. Ikhona bazalwane. Amen. Abantu babefika bafica imisele imbiwe. Jesus. Bafica amanzi ekhona. Nibakhise ngamabhakede nithi wathatheni niyobaphuzisa nasemabandleni. Amen. Hallelujah. Amen. Marakana. Thank you, Jesus. Hey labasha. Hallelujah. Kurabasha. Thank you, Jesus. Hallelujah. Marakana. Thank you, Jesus. Mukasana Thank you, labasa. Lord. Hallelujah. Hey, asibeni imsele Thank you, bazalwane. Jesus. Yes, Lord. Asibeni imsele uJehova ufuna ukuletha imvula. Hallelujah. uJehova ufuna ukuletha amanzi. Yes, Lord. Kodwa uzoyiletha ngawe. Jesus. Ayilethe ngawe. Hallelujah. Ayilethe ngawe. Hallelujah. Ayilethe ngawe. Yes, Lord. Ayilethe ngawe. Yes, Jesus. Awalethe ngawe. Oh, yes, Lord. Kunabantu ekumele bazolanda bawo. Yes, Lord. Bazovuswa ngawe. Jesus. Kunabantu ekumele babuye ebandleni. Hallelujah. Abahamba. Yes, Lord. Abanye bahamba bedelelile. Nkosi yami. Kodwa kumele balandwe. Oh, yes, Ngoba Jesus. kunamanzi amasha. Hallelujah. Akhona. Hallelujah. Ayakhashana. Thank you, Jesus. Zikha mama zikhathala. Thank you, Jesus. Ura khashathala Thank you, basiya. Lord. Hallelujah. Eh kunamanzi uJehova walethayo. Yes, Jesus. Power dimension uJehova uyaliphakamisa. Amen. Uthi khohlwani manje okungasemuva. Thank you, Jesus. Akhona amanzi abile khona. Oh, yes, Lord. Eh kodwa naphinde noma. Yes, Lord. Namhlanje uzonilethela amanzi azogcwala imisele. Oh! Maraboshanayaba. Drink from the water, drink from the water. Drink from the water, drink from the water. Phuzani emanzini. Phuzani emthonjeni. Phuzani amanzi anokuphila. Ningaliyeki ithuba lokuphuza. Ushanaya. Ngiyawezwa lawa manzi asekhona. Ngiyawezwa lawa manzi asekhona. Ngiyawezwa lawa manzi asekhona. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Ooh. Hey, hey, hey. Nkosi yami. Asifundele, asifundele sivale, asifundele sivale. 21. Sebezwile bonke abakwaMowabi Yes. ukuthi amakhosi enyukile ukulwa nabo. Yes. Babuthana bonke abaqale ukubhinca izikhali ukuya phezulu bema emkhawulweni. Bavuka ekuseni ilanga lakhanya emazini. Ungayisheshisi, ungayisheshisi ke le. Ngifuna wabuka ukuthi amanzi okuphuza kuwena ey'theni zakho abayini. Amanzi njalo kuwena ukuphila, kodwa ey'theni zakho aphenduka abe okunye. Ima-ke yawoza. AbakaMowabi ke laba izitha bavuka ekuseni. Ya. Verse 22. Bavuka ekuseni. AbakaMowabi bavuka nini bazalwane? Ekuseni. Ekuseni. Right. Ilanga lakhanya emanzini. Ilanga ngithi amanzi angenile ebusuku. Amen. Akuzange kuze kunemvula. Yes. Akuzange kube khona umoya. Yes. Kodwa uIsrael uyazi ukuthi izwi likaJehova likhuluma ithi azoba khona amanzi. Yes. So mabevuka bavuka amanzi akhona. Laba izitha azazi ngoba zikho connected. Hayi. Jesu azikho connected. So azuwutholanga umyalezo ovele ngomprofeti. Jesu. Umyalezo ovele ngomprofeti. Ovele ngomprofeti. Azuwutholanga. Hey, ithemba liphakamile ilanga lakhanya phezu kwamanzi. Yes. Asegcwele imisele. Yes. Uma bebabuka vele akaze kube khona imvula. Amen. Right. AbakwaMowabi babona amanzi. Bebona amanzi malungana nabo ebomvu njengegazi. Ubona babone ngathi igazi. Amen. Ima kulaba amanzi. Kodwa kulaba igazi. Hayi kodwa kulaba amanzi. Kodwa kulaba igazi. Kulaba amanzi. Kodwa kulaba igazi. Ya. Bathi lokhu kuyigazi. Ya. Ngempela amakhosi alwile. Abulalene enye nenye. Enye nenye. Ngalokho ekuphangeni ke Mowabi. Hawe. Babuka amanzi. Babona kuyigazi. Yebo. Bathi hawu. Sebevele balwa ababulalana bodwa. Yebo. Hayi asambe siyophanga. Yes. Phela mawuyophanga awukwazi ukuphatha. Yes. Ngoba uyakophanga ngithi. Yebo. Uyothatha ingcebo yalaba ya. Ekade izitha zenu. So fanele uyishiye yakho. Ukuze uhambe uyothatha leya. Yes. Bagijima bethi bagijimela ukuyothatha ingcebo. Yes. Hey hey. Hey hey. Abasa amile. Abasavikelekile. Abasazivikele. Ikhali zaba yisekho. Yes. Ngamanye amazwi sebeyayiletha. Nje Yes. Ngamanye amazwi bese njani bazalwane? Bayayiletha. Bese njani? Bayayiletha. Bayayiletha abasaphethe lutho. Yes. Ya. Sebefikile kam lika-Israyeli. Ya. Abaka-Israyeli basuka bashaya abakaMowabi. Hayi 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 hayi. Le abaka-Israyeli besenjani? Basuka bashaya bakaMowabi. Besishaya abaka-Israyeli bazalwane. Babashaya bakaMowabi. Ngishumayela iBhayibheli namhlanje, ngishumayela iBhayibheli bazalwane. Awu lazi lamnandi iBhayibheli. Awu lazi lamnandi iBhayibheli. Basuka abaka-Israyeli bashaya AbakaMowabi. Ake bayilethile nje. Ake bayizele nje. Hayi uJehova isitha sakho sizoyizela. Nkosi yami. Hey imina lo kade ehleba ngawe. Jesus, awu yes. Imina lo kade ekhuluma ngawe. Imina kade eqhatha. Imina hayi nikhona. Imina lo engafafaza ukuthi unenyoka. Imina la imina. Hayibo. Hey! Jesu. Ah, Nkosi. Hayi ngiyashumayela namhlanje. Hayi ngeke ngishumayele iBhayibheli namhlanje. Ah, Nkosi. Ya, Baze babaleka ebusweni babo. zandla phansi. Awu yebo. Eh? Babashaya benze njani? Bangena ezweni labo bechitha abakaMowabi. Bangena ngisho ezweni labo. Oh my God. Ngizongena ezweni ekungasile lakho. Awu yes Lord. Jesus. Hey nina ngizongena ezweni ekungasile lenu. Yebo. Ngizongena ezweni engasilo lenu. Amen. Ngithi mina lungisela ukuthi uyongena ezweni engasile lapho. Lungisela ukuthi uyongena e-office ebekungasile lapho. Yes Lord. Lungisela ukuthi uyothola umsebenzi ebengasiwo wakho. Lungisela ukuthi inkampani yakho izokhula ngesivinini onga-understand. Lungisela ukuthi ibhizinisi lakho lizoba yinto obungayazi ukuthi izoba yiyona. Hallelujah. Hey uzongena ezweni ebekungasile lakho. Amen. Hayi kwangathi ngishumayela kumina ngedwa namhlanje. Jesus. Hey tshela makhelwane athi ngena nami makhelwane. Ngena nami makhelwane. Ungawusasana singene sonke. Ngoba uJehova usewuvulile umnyango. Amen. Isitha sasilethile. Hallelujah. Lento kade simise kabi silethile. Yes. Sizoyigijimisa siye siyongena. Hallelujah. Kurabashaya. Thank you, Jesus. Ikanana. Thank you, Lord. Oh, I feel the anointing in this house. Jesus. Asingeneni ezweni elingasilo lethu. Thank you, Lord. Asingeneni ezweni elingasilo lethu. Hallelujah. Asingeneni endaweni engasiyo yethu. Hallelujah. Uthi uJehova uyasinikeza leyo ndawo. Jesus. Hallelujah. Hey Rabashaya. Thank you, Lord. Akazi ukuthi wayi le ndawo nibiyele. Akazi wayi nibiyele kanje. Jesus, Jesus. Ngoba angiyiboni igcina la. Hallelujah. Angiyiboni igcina la nifake khona ifensi. Angiyiboni igcina la nifake khona ifensi. Uthi uJehova ngizoninikeza nokungasiko kwenu. Ngizoninikeza nendawo ebengasiye yenu. Bahamba bayongena endaweni yesitha. Akhandosh khalabasaya. Ikhalakhasathana. Uzongena endaweni engasize zakho. Ongathi uvalelwe kuzona. Ngena manje ngena ngena ngena. Angazi kuphi umnyango ngena ngena. Ngena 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 ngena. Ngena ngena ngena. Ngena ngena ngena. Ngena ngena ngena. Ngena uJehova unikile. Ngena. Oh. Oh. Ngiyangena. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Ukhananda Jesus. basha. Hallelujah. Thank you, Jesus. I feel the anointing here. Thank you, Jesus. I feel the Oh, anointing. yes, Jesus. Ngizwe ugcobo lobhodloza. Hallelujah. Ngizwe ugcobo lobhodloza. Yes, Jesus. Ngizwe ugcobo likaBhali Perisini. uNkulunkulu ofohlayo. Uthi uJehova ngiyafohla kanye nawe manje. Jesus. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard against it. Woo! Jesus. Tell your neighbor, say another level. Hallelujah. Another level. Another level. Jesus. Any level, any level. Mina ngibona amanzi isitha sibona igazi. Any level, any level. Thank you, Jesus. Oh, asibenge inyawo namhlanje ekuseni. I'm entering another level. I'm entering another realm. I'm entering another place. Jesus, Jesus, Jesus. Awuvula umlomo wakho ukhuleke ekuseni. The anointing of the Holy Ghost. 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 Power, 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 power. Power, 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 power. Angazi ukuthi uphi umnyango ofuna uJehova avule wona. Njalo usugqoke khona. Gijima uze ngaphambili. Gijima uze ngaphambili. Gijima uze ngaphambili. Rakasha. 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 Receive it. In the name of Jesus.